engenayo mama ulibona emgaqweni. Angaze yini le ibese ungakwazi ukubona isikolo ukuthi sibulile kanti ukwazi ukusibona umama esekhona. Ungatshelwa umama ukuthi akhe kuphile ibheke ubuyibona kodwa kunengasekho uhlulwa nje ukubona isikolo. Uthi uyabuka legcekeni alokhu utshalo olulele likhombiswayo ukuthi kuyahanjwa la ungaze uma uhamba uthi yini umama ngekho umuntu wesifazane uyo wenza ukuthi ikhaya libonakale lifudumala umuntu wesifazane. Haleluya. Angitshele ibhashela lapho umsebenzini. Bachelor Manusa Kulino from Manusa Kakini. Who said again, Mama Propatation in Isabina. Zida, word of correction. Aunamus, it will sit very nice. Because Oma Uzo to the most was an Ahenoa. If Aguamus, almost one Musi. Ngenxa yokuba khona umuntu wesifazane. Amen. Tela sifundele izwi. Sithandaze isukele ekhaya. Yazi bazalwane. I wish namhlanje umuntu onombuzo makondana lipi ngaba yokholwa ingaba impilo nje ejana ukuze zophendula engakwazi ukuphendula ngakho uma futhi lingazi kuba le nto ngazonke zokutshela ukuthi angazi. Let the research come to information. Amen. Timothy chapter 2, verse 1 to 4.
It's Revelation chapter 2, verse 1 to number 4. imithetho yenkonzo yebandla. Imithetho yenkonzo yebandla. Ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Yeah. First of all, ukunxusa nokuthandaza makwenzelwe abantu bonke. Hallelujah. Le nto yokuthandaza Mr. Nzimande is for everyone. It's abantu bonke. Othi-ke khayiphinde Ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa ukunxusa. Nyakwazi ukunxusa? Ukunxusa makwenzelwe abantu bonke. Sibambe nje ukunxusa. Yes. nokukhuleka Nokukhuleka okusho ukuthi kukhona umehluko ekunxuseni nasekukhulekeni. So understand yini ukunxusa yini ukukhuleka. Amen. Yes, nani? nokucela Nokucela nokubonga nokubonga. makwenzelwe abantu bonke. Hallelujah. Uyazi ukuthi bangakanani abantu esibacelele abathola ubufakazi la because sabacelela. Ukhona kade ngifonela last week ebengithumela umyalezo anyway. Uthi mfundisi unento emidlayo. Ithi insizwa ngithi uthi nginobufakazi kunamagama owakhuluma kimi ayishintshe impilo yami completely. Uthi ngiyasebenza manje ebethe uzoba khona namhlanje ngiyamangala ukuthi akafika. Ethi ngicela uzothola ubufakazi bokuthi since wakhuluma amagama phezu kwempilo yami yashintsha. Amen. Ngisho umuntu bazalwane angibeki kabi. Ngisho umuntu obefike la egokophaqa ababhokile. Niyazothandeka? Hayi ngoba ngibeka kakhulu ngifuna ukukhombisa ubuhle bukaNkulunkulu ukuthi ukuthatha umaniki ebese uyashintsha. Wafike efaka ufukane la ezandleni zakhe khona lo ufukane ngiyazi. Awuvizwana leya nto lepoverty. Yey bazalwane. Uyabona umuntu ojulile ongena kwipoverty leya nto it's a mark yokuthi lo muntu uyohlupheka zafe. Ufukane. Khona umuntu sekufake njalo entanyeni umuntu hayi usiyayiqinya manje nangehluphe uyafa uyofesola ekulaba indlala. Angaze lo ufake la engalweni nasemlenzeni kodwa wathi befike soke ngafike ngambuza na do you understand lento ifani nje wathi ngiyazi ngathi yini ngaqala uzwa kuye ukufukana yini yona le fukwa yini lofukana yini. So ngithi mfowethu okokuqala ukulalele uzwangifaka izinto ongazazi ukuthi ifakilwe yini ngoba nawe umuntu uyifakile nje. It's a mark yokuthi wena ngaphansi kokucindezeka kwendlala futhi uzukhululwe. Kanti sikhulule le asiqale la wawukhulula leso sikhathi ufukana. Angiyena umuntu okhululisa izinto kodwa when God will help you yawulalela kwengcwele ube ukuwe ukuthi afuna ukukhulula noma cha. Angiyena umuntu oswela abantu ukukhululisa izinto zakhe.
vele ukhuluma ngabantu. Uzwile ufakazi bani? UNkulunkulu uzokhuluma. This week, I think. So, ngithi ke mfowethu, yini onayo noma yini odingayo? Uthi ngina 8 years. Somewhere since I'm momentary, angikwazi ukukhanjwa. Futhi ngiyabona into odingayo. Hawu, matric awukwazi ukuthathwe nje wali lutho. Akilalela. Njengamanje usufike endaweni lapho ebekudinga khona. Sathandaza naye. One day wabuya nombono, wathi uNkulunkulu bese wachaza ngathi uyabona manje siqalile nje. Bayasebenza abafakazi bami. Mase nithi nahambe kwakhe isivi. Kanti isivi yetheneso. Bayilethe isivi. Wathi uyingcwele akayibeke phambi kwakhe. Because njengamanje uqhamuka. Hallelujah. Ngathi ibeke phansi, ngathandaza naye, eyibeke phambi kwenyawo zakhe. Ngathi uyaqala ukuhamba mfana ngithi. Uyaqala ukuhamba. Kodwa usebhayida uhambe eseyijekileni la ekhaya efaka iwashi. Hallelujah. Uhambe esefaka iwashi besebane ubona ukuthi hey, nali ijekileni. Amen. Wow. So that eventually, ikhona into engavumi ukuthi ngiqhubeke nokubala khona ndingazange uzofakaza. Ngicela uzothola ufakazi manje welcome. Beke tuzobe khona ke namhlanje. Asikhuluma ngoNkulunkulu bazalwane bethu akwenzelwa abantu bonke. Hallelujah. Izinto noma ungakwazi ukuthandaza kodwa uma ukhe wama la sathandaza nawe. uNkulunkulu qhubeka. Amakhosi nabo bonke abakhulu. Yes. Ukuze sihlale kahle nangokuthula. Hey. Nasi indaba ebalulekile. Inhlala kahle. Amen. Yabazalwane. Uyazi ukuthi ayikho into ehlungu nembi ukuhlala kwabantu bengahlalisene kahle. Ukufa, izifo, inhlupheko, umnyango wazo ukuhluleka ukuhlalisana kahle. Umekhaya kunomsindo, umekhaya nilwa, umekhaya nithanda ukuthi kombakombalo nivula umnyango wezifo, ukuhlupheka. Uswela izifo izimpi elibanazo ngoba nibobuka labazana ngokwezwe nje kuthiwe iAmerica ilwa neIraq nama-Israeli angithi sise South Africa sikude neIraq no-Israel no-America ulwa labantu ngenxa yokuthi kufana nokuthi kulwa umama nobaba because lamazwe angaphezulu kunathi they like a mother kuthina or a father kuthina. Amen. Yini ngisho ngani bazalwane sinomgodi la eSouth Africa but asikwazi thina umayina sidinga bona
ukuthi bazokwenza ama-minerals ethu ngoba thina sinawo amandla. Yingakho uzothola ukuthi unomgodi obizwa ukuthi yi-Anglo-American, ngoba abantu abazile bazomayina ngabantu abasuka phesheya. Lalelani bazalwane, sinamafemu la kwaSithebe, kodwa amafemu aphethwe ngabantu bakuphi? BaseChina. Ufuna understand ukuthi why lamazwe engaphezulu kunathi. Ngitshela abantu ababili noma abathathu abantu abamnyama babona amafemu la abekho. Mawuzoya kwa-KC i-owner ngumuntu vele osuka kuphi? E-Italy. So lamazwe, they are like a mother and a father to us, thina njengo-South Africa. Now uma belwa siyathula thina sibuke nje indaba. Hey, yabona bayibhombile i-airport. Hey, babuyisele ngale. Ucabanga ukuthi wena awunankinga, safe. Uzozwa uyothenga isinkwa next week kwa-Shoprite usigcine siwu-17 rand, usithole siwu-22 rand. Yini kwenze njani? Ukulwa kuletha ubhubha, kuletha inhlupheko, kuletha ukuswela. Umuntu olwa njalo demande akaphumeleli, ngoba ufika aqalelwe nezifo, alwe nokuswela, alwe nenhlupheko, ngoba inkinga yakho ukuxokozela. Literally is bring peace. Uletha ukuthula ukuze kube nenhlalakahle. Mamsokolo uma ningekhaya nokubulelo zengane njalo. Hayi ngoba ingane inkinga isempini. Amen. So upetrol wanyuka. Wathi 28 rand. Wabonakala ukuthi ilitha liya-30 rand. Saqala manje sezwa. Anyuka abathengisi. Yashithi imali explain manje ukugibela yanyuka. Wathi ungena kwabantu ukuthi wafika ikilo lenyama lenze njani? Linyukile. Ukuthi wena kuliwa eMelika nase-Iraq awuthinteki. Uthini manje? Wathi ufuna iloni, wathola iloni inyukile, interest yakhona. Yini? Wathi irandi lehlile. Lenziwa yini irandi lehle? Uyahamba umama nobaba. So thina njengey'ngane sesingene enhluphekweni. Haleluya. Hamba kwekhaya elinokuthula, eyokuhlala kuhlekwa. Ayibonge Nkosi. Noma bengenalutho, wena udlula ngaphandle uzobehleka la ngaphakathi, uzofisa ukuhlala khona, kanti mawufika khona bashisa upholoni, bafake esinkweni bahle, babe nepeace. Amen. uNkulunkulu bavakashela njalo. Umoya kaNkulunkulu uhlala khona ngoba umoya kaNkulunkulu awuyifuni into enengqokozelo enempi okuliwayo kuyo. Wobona ama-relationship okuliwayo kungenjalo. Yes? Ubudlelwane obunempi ngeke kushade kodwa yeke ndelweni. Yabona wena uyangithithela we yeka lento ayikho. Yonke into engenayo i-peaceful mind ungaqhutshelwa nayo ifile ayindawo. Into engasoyenza mina noma ningabathiwa ngcono kangakanani nifunde kangakanani ngeke niye nawe nithole imisebenzi enendawo ngoba usentweni nempi ekuliwayo kuyo. Amen. So lithi ke izwi sithangazela ukuthi lihlale kahle sibe nokuthula. Ayibonge Nkosi. Ngicela ukuthi lento uyenze ikusebenzele nawe mzalwane wami. Yiba nokuthula, ulwele ukuthi makube nokuthula ekhaya. Ulwele. Amen.
athi ngikhuluma ngento ngenza isilima uthi no. Mamohana mehamba etempeleni. Ufika lapha etempeleni uthi umfundisi hana umuntu wesifazane ukhombe ngathi wena ubulawa uphuzwe namanje udaliwe yosebelini. Uthi umuntu wesifazane onokuthula uthi cha umuntu kaNkulunkulu angiphuzile uphuzwe namandla kodwa ngiyathula ngiyaxusa. Amen. Kwakungixokozela ekhaya. That's why I decide ukushiya ekhaya. Uthi uzathi baba yini kodwa nkosikazi wami uma ngikhipha izabelo ngenxa yokuthi wena unawo umntwana ngikunikeza ngiphinde kahlanu. So why are you still complaining? The complaint is umsindo, because lapho kunomsindo khona ayikho into elungayo nephumelelayo kwakukhona uphenina. Oh, bathandekayo, ngizotshela abantu ababamba umuntu othize bayathukana babizana ngamagama ukhona umuntu obangwayo angeke uphumelele lutho kuwe until you decide to come out from intokozelo. Lawe nempi ithela ngezifo, ithela ngenhlupheko, ithela ngobubi noswela noma kungafanele. Yazi uNkulunkulu ngendlela abavakashela ngayo abantu abahlala kahle uvele nje letha ama-ideas azoba zicazululo asuka athi nje kuwena uyazi ukuthi bayawadinga amagwinya lapha esikoleni wena uzobenzela kanje, bayawadinga amadoda lapha esikoleni wena uzobenzela kanje. Hayi bayeke lapha uNkulunkulu uletha ama-ideas uwezwe usoba ukuthi uNkulunkulu let me try uthi Nkosi akunayo imali ngizoqala kanjani. Athi uNkulunkulu wait, I am the provider. Wena just keep on smiling. Hallelujah. Kodwa umuntu onobuso njalo ufiqile njengeqindi uphatheke kabi uyalwa. Nkosi yami you-arrange inhlupheko noma singamthandazela ubuzosuka la uyolwa ebudlelwaneni nokuyolwa ekhaya. Ayindawo ephusizana, ayindawo. Hallelujah. Thandazana, akwenzi abantu bonke ukuze sihlale kahle. Ayibonge Nkosi ukuze sihlale kahle. Ngeke umuntu ongadingi ukuhlala kahle kodwa nawe namhlanje ngizomnikeza into uSathana afika ifake. Uthumela amadimoni. Leya nyoka eyafika kuBheva that was a demon. Kahle kahle la izoqhatha uEva noAdam. Ngoba uthi uAdam ebuzwa uNkulunkulu esefika uthi wena Adam kwenzekeni nase ngicashe nje wona bengivakashela mina ngingakwenzekeni uthi hayi ulo wesifazane onginike yena akasakuvezi manje ulo wesifazane engimthandayo ulo wesifazane onginike yena kodwa uzoyinyonga wafu uSathane uletha umsindo uletha ukuxokozela. I want uNkulunkulu wewe ikhipha yini la punishment lesa siqomo ngendlela wesikhiphe ngayo if abevele babambana bathi soneso babili masicela uxolo ngokubambana but kwaphuma iblame washift iblame lo kwathi wesifazane udilezelele kwathi kuyayiwa wesifazane wafika naye shisa wathi inyoka efike yini akekho ufuna ukuvuma ukuthi
konke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula ngokumesaba uNkulunkulu Yes. nangesizotha esipheleleyo. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu Hayi suka madoda. umsindisi wethu. Lokhu kuhle. Wakwalizwa ivesi ethi uNkulunkulu ngiyabonga. Wakwalizwa nathi. Uyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Indlela kahle. Eyenziwa ngokuthandaza nokuxoxa. Uyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu, thank you so much for doing this. Amen. Mhla nayekubambane ekhaya. Mhla nakhipha umsindo nasedlevaneni benu. Mhla niyobona iqhubekela phambili. Hallelujah. Ngathi ngakhuluma nomuntu othi namhlanje as from today I'm opening a new chapter in my life. Hallelujah. Bantwana bami ngisho nani bancane. Lento yokuthi uphendula umama, uphendula umzali monaka. Uqala umsindo ekhaya izoku-affect. Ngoba lento nguwe oletha ububi ekhaya. Uzozwa ukuthi uma usephelelwe umsebenzi cannot supply you anymore. Kanti punishment iqondene nawe. Letha umsindo ekhaya. Amen. Uthi-ke lokhu kuhle uyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Indlela kahle iyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Stop fighting. Amen. Yekela lezi zempi. Ayikho into uNkulunkulu ayinqanda njengempi. Athi nothula nina nolilwela. Thulani nizolilwela. Besifundiswe namhlanje elithi uJehova uyindoda yempi. Hayi wena, uJehova uyindoda yempi. Amen. Yes. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. uNkulunkulu uyathanda. Ngabe uyathanda yini? uNkulunkulu uyathanda. Ingaba wena uyathanda na? Thanda ukuba bonke abantu basindiswe. Amen. Ezishumayela njengamanje ngithanda ukuthi lisindiswe. Lisindiswe kubhuba, lisindiswe kuhluphekeni, lisindiswe kusweleni, lisindiswe. I'm not talking about salvation. Njengamanje lisekhoneni kaNkulunkulu kodwa ungahlupheki usekhoneni kukaThixo. Thola insindiso. Thanda ukuthi bonke abantu basindiswe. Bafikelele ekulazini iqiniso. Angekudleli lutho